Angikhulumi kakhulu. Irege. Hayi bonke. Hayi ma usangikhohle ukuthi ngishadile. Oh my world. Ayikho mhlawumbe indoda engithandayo la engenankinga nokuthi ikhokhele wonke ama-bills ami. Mina nje ngizosmile nje kuphela. Ngizoyismayilela nje mayifona ngesmile. Mayifuna ukungibona ngesmile. Like into engizospecialize ngayo nje is smile. Ismile samphela sihle kumele ngabe siyakhokhelwa. Yazi umuntu uyilahlekelisa ngemali ngempela. Very nice. Very nice. Hi. Good morning. Bengitshela ukuthi ngilale ngobuso. Ayikho lento. Ngiyayiwasha le makeup. Njengoba bengishilo izolo ukuthi ngizolala naye akuberekanga. Wait, it looks a bit better in the sun. Ngicela uyibuke emthunzini. Yeah. Anyways, hello. Welcome back to my YouTube channel. If you haven't subscribed, subscribe. Let's spend the day together again today. I have quite a lot to do. Well, I always have things to do. Okay, well, izolo ngithe ngizocleana la. I ended up not cleaning. So that's what we're doing now. Cleaning. I need to edit and post yesterday's vlog today. Ngizogeza manje, ngiclean, ngi-edit. I need to go to the car wash. I need to go do my face again because I have a promo that I need to shoot for tomorrow or today, but the submission is like on Friday. So yeah, let's spend the day together, babes. Ngokwami sangalungiseka inkinga nina nizobe ningibuka ke mani azoke swap foundation. It's child, it's fine. I'm not losing shit. Let it go. Yo, ay. Sabuhlungu kangaka manje. Noma singingayikhiphi zona okwamanje. Ngivula amanzi. Ngizile manje. Before, I think it's ngifuna ukuthenga breakfast, but I'm thinking of making it. So I need to go get bread because I have eggs, I have butter, I have evos. No, every I need breakfast sausages too. So yeah, let me just go get isn't just a breakfast instead of going to Wimpy. Imama. Ayingadlala manje ngewimbi ukuthi ngeke ngisuthe kwi-breakfast yasewimbi kanti mangizenzela mina ngizokwenza nje 8 slice ewimbi bayabalelana kunokuthi 2 slice uzowenza 2 slice ufaka ekhaleni mina lo 2 slice loyo kanti mangizenzela 8 slice 8 Viennas 8 sausages 8 eggs, you know. Ngiyadalela. Honestly, I don't understand. My plans are ukuthi ngiwabeke guys. At the same time, ngiyafuna ukuthi ashawe umoya, but also angifuna beselangeni. Ilanga yalithola every week, every once a week, because I don't know. Ukuthi ngenze njani ngicela ukuthi ngigugulishe angifuni mhlawumbe kumele ngini-edithe wachomi naningigcine nini ku-YouTube, especially with vlogs. Oh my gosh, I'm super excited.
for you guys and also for myself, of course. Ngicabanga ukuthi manje mase ngiyothenga izinto ze-breakfast ngidlule Cash Crusaders. There's a Cash Crusaders all over. Ngifuna ukushintsha i-culture yami yazi. I-culture yami inkulu kakhulu kune-space. So yenza ukuthi la endlini kube ngathi i-space esincane. Well, yenza i-space sibe sincane nje. Hayi ukuthi kube ngathi. So I wanna trade for a smaller couch because I'm supposed to forget itafula la oak. The space, it's not there. I'm fed up. The reason why I wash ngizolo ngenxa ukuthi ngilale ne-makeup, so I honestly didn't want to dirty i-bedding edge. Nje nakhona bengilele ngibheke phezulu. I-TV yenzakale kanjani le days, so to be quite honest. Love is a sacrifice. I know that you heard it. Nothing replaces a mother's love. As long as it's in my rivers. I see the rivers. I don't think it's so fit because rivers now la. It's very small. Let's try our life, God. What's in its has? Say hi to my vlog. How guys, the most so right in here. Manje lenye. Kaze na happy. Kaze na happy cause. I know. Melu be right sis shop owner. When I'm go see uyasi. Uyasi. Uyimali zakho uzobe ungasayizwa yonke leyo nto. Ngiyakutshela Chongo. Kumele sivule ikhampani, ube nekhampani. Bangipheka iParish ngilungisela imbali zami. Ngilungisela imbali zami. Awusazwakali ke yazi? One step at a time, sis. Get you one step at a time. These are so beautiful. I like them so much. Very nice. Okay, wait. I'm gonna show you when I'm done. All done. Now I have to sort this out. Let me sort this out. Fast. Njengoba ngizophumela outside nginqena ukuthi ngizogodola if ngihamba kanje. Yebo itshitsha ligodoli njengoba ngutshitsha ijonqa nje. But asifake lo. Tada. All done. I-OTD bisihlangene lana. Tada. Let's go. I just saw a dead bird. Ibulawe yini kodwa Nkosi yami.
Bengeke ufe kodwa noma i-ex yami kwafika inyoni engenzanga lutho engenacala. Inyoni ayinacala oh. Noma yiphi i-ex yami nje uNkulunkulu bengakhetha. Angikhethi. Angibandlululi. Angibandlululi oh. I'm thinking of going to pay rent. So I don't know if I should do that now or when I come back from the shops. But I need to do it today. Oh, Nkosi yami. Hello, babe. How are you, my sweet angel? How are you? You need to get washed. Kade futhi ngisho lento yazi, this is unfair on my baby. And angikwazi ukuthi ngiyomwasha manje ngoba ngifuna ukubuya ngenza ukudla. Angikaze ngidle lokusila. Hayibo, 2:45 oh manje and angidlile. Azi ngoba ngisho ngowa ngiyadla phela mina ngincisha ukudla. Ukuthi kwenzakalani ke njengamanje? Ave ngingakunaki yazi ukudla. I think anginaki. Kumele ngize ngiqhaqhazele before. Ngize ngibe serious ngokwenza something to eat. And that's not a good thing. Yazi ngisho nasekhaya mama wamhle wayehleze esho ukuthi ngilinda yena ukuthi azavuka because mayenza ukudla uma wenzela wonke umuntu. Ngangitshela ukuthi unehaba hayi. Iproof isobala. Yazi iproof isobala. Nayi la phambi kwethu. Ngihlala ngedwa manje. Ngiza 2 times a day. Nakhona mangabe inhliziyo isishaya. Let me pay rent first actually. Ngithi mina kuwena Samson kuma stand into yakhe. Angizanje nokuhlala nezimali zabantu mina. Umuntu ngathi nje imali yakhe ngamnika fast. Ngaze kube khona mhlawumbe ungazi. Nakhona ngifuna ukukhipha lo 8,000. Angifuni. But angina choice. Look at how cool that is. Yep. Well, I'm going to step for the lunch. Hello. Hey, lapho quiet la. Kusho kumele mangena wonke umuntu uzobuka mina. Hello. Did I see you on a YouTube video with William? With who? William. For sure it was me, yeah. Oh, William came last. You know this face. It's me. It's me. From Botswana. Ngiqedile manje ukukhokha. Imali yabi kubona manje. Angifuni umuntu ozoloke ngikhulumisa. Abaphathi bamafenzi obayangitshela ukuthi hayi. Sengize abaphathi ama-owner. Sengize abaphathi babango phela bona abaphathi bami. Ngisebenzi mina la. Ngifuna nje ukuba transparent nani nganza kwethu. Ngifuna nje ukuba transparent nani nganza kwethu. Inganza kwethu ngicela ningaskip ama-edami nganza kwethu. Niyabona ukuthi inganza kwethu ngiumuntu osifazana omncane nje ezamelayo nganza kwethu empilweni. Ukuthi ngikho 8,000 imncane kangaka. Nganza kwethu ngicela ningawaskip ama-ed. Ngiyanicela nganza kwethu. Kuzosho lukhulu kumina lokho nganza kwethu. Athi sihambe siyothenga izinto ke. Asambeni. Wait. Benge nginishiye nganza kwethu. Angilutho ngaphandle kwenu nganza kwethu. Awa. Guys, ngangqubuzeka.
Kanqubuzela kwasuka i-GO. I think ilo bhuti indlela engibuka ngayo. Hayi angingqolozela bengingqolozela shame. Asihambeni sayitolo. Njani? Ngiyaphila. Buso bafamilia. Ungifanisa noba? Apparently ubuso bafamilia. Ungifanisa noba? Thego. Thuli. Yes. Kuze ngisho umuntu eseceleni, ngithi ungiyekile wayisho lena. Oh. Well, I know my people. Siyaphila na. Yebo, uyena impela nje Nkosi yami. Akekho omunye. Hayi sikhona la bhuti wami. Let's get our ginger. Izinhlungu ayipheli. Utamatisi wami ubolile. Ubole kangaka. Ubole all over. Asathe lezi zinto ze-breakfast and go change this. Oh, yes, now. Shothi kumele ngiqede la 6 in 7 days. Khona ngizozila once. Isono wena ngifaka kuisono. Sorry, there's uspoiled siyazi lo tamatisi. Ngizobeka la ngaphezulu. I'll put it on top, not with the other ones. I personally like eating brown bread. So that's what we're getting. Expanding, man. I'm sorry, 8 June. This is Semumba. It's Mbolo, this is Semumba. Do you guys know ukuthi izinto ezi fresh bayifake emumva kakhulu? Asina best before lesi. Wait. Yabona into engiyishoyo. Asina best before lesi. Cause hello, how are you? Ish, do you have an idea why this one doesn't have a best before? I can take it. Yeah, it doesn't have it. This one has the best before, yes. You can take this one. Okay. Oh, wait. Okay. I'll just take this one. Thank you.
Usina ngikuzwe uthini? Nawe. Lapho kude uyibona nokuyibona. Okay, we're taking this. Need to go get some others. I still have cheese though, but yeah. Ngikhuluma ngedwa la bayangihleka bayangibuka bayasho ukuthi hayibo girl. What do I need from this side? Because I don't want to go home and then ngikhumbule sengisendlini ukuthi konke ngikhohliwe. I'm gonna be so mad. I need milk for my cereal. Okay. Yeah, let's get some milk. Here's some milk. Let's get some milk. I don't even know where it is. It's definitely not this side. Ayikho into ebuhlungu njengokudidanisa i-low cream ne-fat free. Hey, oh, angazi sezingenzeka ngaki le. Yabo nje, when it comes to this one, vele nginganaki la. Well, dala nganganaki. Sanibonani bobhuti. Ngithanda ukuthi nabaZulu nje bobhuti bami. Angijwayele bafethu ukuthi ngizwe le language bafethu. Ah, bafowethu. Ay. Yazi usuku lwami lenzakalile. Nalenza usuku lami bafowethu. Ngiyaphila bese na. Sure, ba. Uka nje ngosiyami ismile. Ngithanda uZulu mina mangabe uhappy. Yabo uZulu mangabe uhappy, guys, I promise you, mangabe la uza umuntu okhuluma isiZulu ula eGoli, well for me, it's the best thing ever. Like usuku lami livele lube 100 times nicer. I think I need snacks. I have chocolate. I'm always having chocolate. Okay, I want snacks. So which ones do I want? I think that's it. Juicing me. I have cappuccino. I think I need. Okay, well, let me just get juice. Let me get juice for later on, so that I don't have to come out the house. I hate forgetting stuff and then messing ngibuye futhi ngize la. Angikuthandi lokho. Oh, ngimebe line sengithatha. Oh my gosh, kunomfana ngibuka ngamehla sexy la. Okay, let me get Evos quickly. She's still helping someone else. Oh my God. Oh no. Ayakuhlazana lawo. Hey bo. Adliwa nini emakuhlaza nje? Hey bo. Ngifuna ukudla manje mini breakfast. Okay, there's one like rice. Yeah, sana. One thing about Hey Banna. Oh. Hello. One thing about avocados. I figure nje oh mase sungasawazi. Mase yabona. Yes ma'am. Kuba mthala oh. Green peppers. Oh, but I still have. Let me help you pack, Jabo. Yeah. Is this fine here? Or I should eat? That's one that's fine.
Mina ngicabanga ukuthi ngizothola imali yami. Ngiyanidla imali yami. Ngithenga izinto ze-breakfast. Ngeke bayidle labo imali yami. Ayibo lona-ke. Ngishimelani kangaka lo. Manje lo ney'bahla bafana ukuthi zenzo zabo nje ezinhle. Ngiphuma la e-Cash Crusaders. E-Cash Crusaders bathi abanama-couch. Angazi mina bafuna ukuthi ngihlaliphi noma bafuna ngihlale esigqikini noma bafuna ngezinjani. Mase bathi abanama-couch. Ngiyaphila wena njani? Rice for that? Oh really? Oh thank you. Thank you. I'm vlogging. Say hi. Ngiyabonga sana sami. Ngiyabonga. Singasishuthi isithombe. Uyangeqela by the way. Nangu sisi uyangeqela. Nang. Uyangeqela. Hayi ke. Yindaba ufuna ukuvela kwivideo yakhe. Yindaba utshotsha spotlight sakhe. Yitho. Umuntu lo mputi. Akayena umuntu angiboni kahle. Ngisamusha kulento. Ngizokusaya kuya ngikukhumbula ukuthi kumele ngiyifake. Ngiyakhohlwa. Sivelile phela. Oh. Hi. Oh, ivideo. Ngizokushaya. Nje, bese ngithengela izansi. Mina nje ukuya egarage. Oh. Amaxabiso asegarage abuya be ridiculous. Ikhawashi in-need. Diplomatic exchange between the two countries. And finally, in Formula One news, Charlotte. Uyini ujinja. Sengakhalisa imijele engasile. All these years. Ngihlule ukubeza lo jinja. Qina bodwa. Okay, kunophuthu la. Ngakhohlwa ukuthenga amasi. Ngikhohlwe kanjani? More vlogs on the way. Mudam umeli washo ngeke. Uma sinjiya ngeke ngathi ayina mama. Mntanami ngathi ayina mama. Ngeke. Yebo baba kanayo. But as a single mother yawazi umkhono mntanami. Mase nje ugcwele iziliphu. Oh my gosh. Ngifuna ukubona iringi. Ay. All done. Lapho sekumnyama emnyango. Ima ngizodla i-breakfast. Breakfast yomgunyathi. I don't think I'm gonna cook anymore. To be quite honest. I have eggs, sausages, nuggets, fried tomatoes, croissants. Ngidle isinkwa mina. Even in real life ngidle croissant. Ndaba yesinkwa mina. Oh my gosh, I think this is a sign ukuthi I'm ending manje le vlog because sengiqedile vela. Isikhathi 17:51 6 p.m. This is my first meal of the day.
So, I just want to finish it. No? I want to finish eating and get to work. Can buy a pen. Can cut off phone what's in. Apparently I don't have storage. Let me just delete some stuff. Isikhathi u10:30 ebusuku. Ngicine ngidlele kuyakudla lokhuya. Ngilambile manje. Ngicine ngidlele kuyakudla lokhuya i-breakfast yasebusuku. Sengidle ikawo so ngiyabanda egoli. Yebo? Oh boy, it's cooked, baby. Also, I'm editing. For Nyamele. Thank you so much for watching. What happened? My edges are senjani. Whoa, I said penduka my edges, son. Thank you so much for watching my vlog. I hope you enjoy these vlogs. More coming soon. Good night.